Hawu, sisi Nomkhosi. Awufuna ngikwenza umsebenzi nawe? Alivele imnandi. Awunamahloni. Awu. Sisi, ingabe khona mhlawumbe into wrong engishilo? Hamba kini Sibahle ndini. Awushayise ngomoya sisi. Futhi awuyihloniphe-ke futhi nawe. Usho ubaba uthi uzamxolo akathandi sisi. Awuboni ukuthi uzamxolo uyibhekela unkosikazi wakhe. Futhi lowo nkosikazi wakhe umdinga kabi njengamanje. Akakudingi wena. Ngiyaxolisa sisi. Angizile mina la ngoba mhlawumbe ngifuna ukunidelela noma ngizogcizisela ey'nhlungwini zomunye umuntu. Ngila ngoba ngilandela imiyalelo enginikwe yona kuphela. Hayi-ke okusho ukuthi-ke ntombazanyana angeke ube nayo inkinga yokulandela imiyalelo. Uthi hamba kini akekho umuntu odingayo la. Yabona umuntu onjani? Njengoba ubhizi wena la ukhona yazi ukuthi umamncane akasekho futhi la ekhaya baxabana abangomzimba wakhe. Nonya nomuntu avunonya. Kanti wena umuntu onjani? Usisomdala onjani nomuntu? Hayibo. Kabusile yini? Kwenzenjani? Lutho. Kabusile. Nami kuthi sakomdala, ngakhuluma nami. Kwenzenjani? Ngani nobuntu? Nini lo ngimfonela ngingamtholi. Ngiyazi ukuthi ubaba wathi angaphinda alibhadela ekhaya kodwa siyakudinga. Ilizwe ngaya Kabusile. Ayifanayo lento ayenzayo. Uzothi uma kuwukuthi Hayi. Kabusile. Umkhokha la ekhaya nokubonga. Ngiyazi ukuthi usamncane. Into eningi awakazazi kahle. Kodwa ngicela ukuthi ungayikhathazi. Kunomuntu neqiniseko ukuthi uright la ikhona bese sesefuna ukubuyela kwena uzobuyela kwena. Nini ngimfonela? Ngikhulumile mina naye insokweni. Unobuntu right Kabusile. Kanti mina lo angafuni ukukhuluma naye. Hayi. Hayi angasale seyiyeka. Asale seyiyeka. Hayi. Hayi kusakafuna ukukhuluma nawe Kabusile uzobuyela kuwena. Kabusile.